Igama kupha isibongo bakanzama ake kwaphinde kwasuka namhlanje ke ngizokhuluma into ebalekile ngizothi mfethu lapho ukhona into ebaleka kakhulu empilweni yakho ukulwela ukunqoba nokulwela ukuphumelela and mawufuna ukuphumelela ukugibela izitebhisi udonswa ungaphambili ngizoyichaza lento ngokwasemhlabeni ngiphinde ngiyichaze nangokokamoya ngiphinde ngiyichaze nangokwemfundo so wena nje namhlanje ngifuna ukukunikeza wisdom ukuze kulomhlaba ungasatshiswa umuntu athi uzokuthakatha emqondweni wakho ungagcini into zakho zingaphumeleli ngoba uthi khona umuntu okuvalile emqondweni wakho ungathi mawushona phansi empilweni mawusuqala ukublame idlozi lakho ngoba idlozi lakho likulwela mfethu kuze kube sekugcineni ngizokutshela namhlanje ukuthi yini eyenzakalayo mase lidefeatheka idlozi lakho uyilahlaphi wena so namhlanje ngizoveza amaqiniso mase ngiyaphinda niyakhumbula ngathina ngithi nganitshela ngathi babili uSgujana abathumela abantu abahlukahlukene kumina ukuthi abangithuke baze bathumele ngisha amaphara ngayikhuluma leyo ngenhlanhla bafethu angisoze mina ngayikhuluma into engeke ngize ngiprove ngelenye ilanga phela mina mangikhuluma ngisuke ngikhuluma ngokwepower ngikhuluma ngokwamandla ngikhuluma ngokwasemazulwini noma yini engiyishoyo ohlale ulindela ukuthi ngizofika nabo ubufakazi angisoze ngakhuluma into bese ngiyahluleka kulethu ubufakazi ngizwile nje emhlabeni la ngaphandle kuthiwa labafana onsika ngiqhumene nabo kwasha kwacima kwavutha ngithi umuntu osho njalo akalethe ubufakazi ngizophinda probably on Friday afternoon if not on Sunday or if not on Saturday ngizovula uline la live wami ngizobe ngithi umuntu othi bengabe hlola ukwazi ukubiza igama akangene kulayini isikhulumi ngobe ngisho njalo akangene kulayini isikhulumi umuntu othi King Bhaka mina ngiyalibiza igama ngobe ngithi akangene kulayini isikhulume lo muntu ngobe ngiprepared ukuthi uma ngabe into engizoyisho ayisho njengoba enjalo ngingamnika noma imalini ngomnika noma imalini ngoba kulomhlaba esikuwona bafethu angikhathali ukuthi la ukhona udidiswe kanjani wayitshela ukuthi khona umuntu okwazi ukubiza igama bengabe hlola izwa ngami akekho lo mdlalo owawubona wenzeka empilweni yakho waze wawukholwa kwakudlalwa ingqondo yakho njengoba wawukholwa waze wathi awemayi kona baphumelela ukukudlala umehluko ngeke bakudlale njengoba sekikhona uyabona mangabe understand lento ebiyenzeke emathekweni iqala baba kudlalwa ivalo mase kuthiwa ikuphi uyikhomba afika umuntu ohamba nalabantu athi ila uthawe ma wayikhomba uyazi nange wina bese uyayikhomba wena bese uyaluza zashawa ivalo sadlula isikhathi sezivalo abantu bevalo basebenze njani basebemuva nesikhathi bonke labantu ababedlala ivalo namhlanje mabehlola bathi babiza amagama abantu uyabona mfethu uma unenhlanhla ungakaze uphathiswe amaphepha agcwele isuitcase kuthiwe uzungalivula isuitcase ensukwini ezingaka uzotshela mase kumele ulivule uhlale lesuitcase kuthiwe lizokhahlela imali ongakwaze uyibone uhlale lesuitcase inhliziyo ithi ngifuna ukuvula mzwana uthi uyavula ufica amaphepha egcwele isuitcase uyabona mfethu uma ungakaze ufike esigabeni ukhonjiswa imali kuthiwe le mali idlozi lakho lithi le mali kumele uyithathe eyakho kodwa ihlangabeze ngo15 ulethe u15 thi uyihlangabeze ngo50 ulethe u50 thi hayi bhalisela isikhwama ngo30 usibhalisela isikhwama kuthi hayi khona la isibhadwe khona khokha futhi imali engaka mawungakazi ungene lapho ngeke uzungi-understand mina unless if umuntu wedlozi elinamandla likwazi ukudonsa uzongizwa ngoba khona abanamadlozi akasukudonsa uyabona mfethu mawungakaze uqolo umuntu
umuntu athi kuwena akubizela amagama athi khona usibani engimbonayo wakini kanje usho wena uthi awe ma ngiyamazi leyo muntu bese uyakholeka ingoba lo muntu okubiza amagama usuke esenze iresearch ngawe ungazi noma lo muntu akhuluma naye bahlangene unekhathi yakhe leyo muntu njengoba ekhuluma kanje ngoba inhloso ukuxhopha ipublic benza noma inayiphi inobani deal ukuthi mfethu masishaya le ngizokunika imali engaka ngisande engaka ipublic izobe seyithi seyicabanga ukuthi ngumuntu wangampela unfortunately uKing bhaka ukhona ngiyazi bakhona abaqhoshwa abafundisi ngiyazi bakhona abaqhoshwe uSgujana ngiyazi bakhona abaqhoshwe izinyanga ngiyazi bakhona abaqhoshwa abaprofeti I relate to everyone lapho ukhona mfethu ungangitsheli uthi hayi khona umuntu endaweni ethile owake wangitshela amagama mina bese benga understand ngizoyichaza lento in details TV yakhona le nayo futhi ihamba nejacuzzi yakhona na jacuzzi yakhona akugcini la phinde ngibe nesigodlo ezansi ningibekezelele ku network phinde ngibe nesigodlo sakhona ezansi nasi isigodlo sakhona yabo isesigodlweni la umehluko akugcwele opopayi isesigodlweni la isigodlo lesi nasi isigodlo lesi asipheleli la lesigodlo siyaqhubeka yabo nasi siyangena lesigodlo la siyahamba ngaphansi lesigodlo yabo so indaba ngimvezele izinto it's because angifuni indlala abantu nokuthi mawudila nami at least iba ne-idea ukuthi udila nomuntu okuliphi izinga nomuntu osebenza kiphi level yabo nginikeza i-idea ngisaya kwenye futhi bedroom yami ngisakwenye ibedroom yami ufuna ukukhombisa namhlanje ngisakwenye ibedroom yami mawuphuma la yabo mawuphuma la wehla la yabo la kulendlu le khona ibedroom yami futhi ngiyakwenye ibedroom yami ke manje elinye futhi ioffice leli elinye ioffice leli ngeza ngamabomu yabo ikhishi leli la kule bedroom yabonani ikhishi leli enye bedroom baliwe la phaka imina ke lona ngikunika iclue nje yabo mawunyuka ngala stepis mawunyuka ngawo ngikunika idea nala futhi khona iTV nansi iTV yabo ile kuthiwa u85 inch le TV ile kuthiwa u85 inch nikeze idea ukuthi mawudila nami iba aware angilona ihlathi mina yabo ngilona ihlathi mawufika la ioffice nanti ila King Bhaka ioffice la King Bhaka nanti mawufika la khombisa ngamabomu ngiyaqhubeka ngoba ngifuna ukukhuluma ngetopic ebalekile kungcono ngithi ngikhuluma ngikutshela why ezinye zezathu edala ngingathakatheki iziphi yabo ibathroom yami le ayengana ngiyenganeni yabo sinkwa khona lo seyibathroom yami yabona nakhona futhi ijacuzzi yakhona lebizwa ke spa mawulana ke baba alikho itoilet yabo alikho itoilet la alikho itoilet book alikho itoilet alikho njoba ngekho itoilet unelungelo lokubeka iwayini ngoba akho toilet unelungelo lokubeka iwayini naziya uthi usemanzini ushaya iwayini la nelungelo
elinye izinga leli esikhuluma kulona. Mawuphuma la uyasivala isicapha esingapha. Ukubona uma ungena ebank uvala isicapha esingapha. Njengoba usungena ebank nje uvala esingapha ukuze uvule esingapha futhi nakho. Cha, wasivule esingapha. Siphumela laphi lesi? Siphumela kwenye ibedroom yami. Nansi. Na ibedroom yami. Nansi. Enye ibedroom yami. Uma uthumela isilwane ungathi asingitholephi. Ma uvula la ungena etoilet ke kuyima uze etoilet la le bedroom nakho. Yabo, yingoba ngizokhuluma ngento ebalekile. Ma usuka la uyanyuka. Mawusuka la. Khona isigodlo esingaphandle. Khona esangaphandle isigodlo. Uma ungayazi isigodlo esingaphandle la underground athi ukhobe sikancane. Khoma sesingaphandle isigodlo. Bantu abaningi bayitshela bayazi kanti abathi fokhona. Khona esingaphandle isigodlo. Uyabo? Khona esingaphandle isigodlo. Nas. Ma ungena la ungena esigodlo lesingaphandle la ngaphansi. Nasi isihlahla sakhona sivele phezulu. Isigodlo esingaphandle imfihlakalo esangaphandle lesigodlo lesi. Nasi isihlahla sakhona samsana nalezi izihlahla zakhona lesi. Ngikunika idea ukuthi ma udila noKing Bhaka awudili nje nento encane. Mangabe ngithi mina ngizozilwa lezimpi ngiyinqobe ngisuke ngizozilwa. Yabo? So lokhu ngikuveza ngamabomu ngoba ngenzelani ngisho umuntu oyitshela ukuthi uyangazi fuck off awungazi. Fuck off nje awungazi nje usazongazi ngoba mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana. Abantu abangaziyo yilaba bamakhanda. Mawufika la mawuze kaKing Bhaka uzofuna makhanda ulinda la. Uyabo? Uzofuna makhanda ulinda la. Ila ulinda khona la. Uzofuna makhanda ulinda la. Yabo, engathi ulinda la baba khona amantombazana ami nabafana bami nali lokhuzana itafula lapho abasuke bekusiza ulinda la. Mawumuntu obhemayo ulindile ufuna ukubhema uvula la awuceli ubalekile umuntu obhemayo uvula la uzohlala la. Uyabo? Uhlala la ubuka phesheya iview nansi ya umuntu obhemayo uzofuna makhanda ubuka iview phesheya uyayibhemela la. Awuloku ukuthi kuyabhenywa lekhaya fokofo kuyabhenywa nakho zona impatha phela nakho. Uyabo? Nakho. Makuwukuthi umuntu kade uhamba ubusuku bonke ucela iglass yewayini bayakulethela bayakubekela la. Uthi ubhem ushaya iglass yewayini sebukhosini phela. Isidalwa sakho kumele sikhululeke mawusufikile. Urelaxele. Makwenzeka uphiswa ukuchama. Uyasuka la uhleli khona. Uzongena la. Nanti i-toilet. Uyabo? Nanti i-toilet. Abagadile ukuthi khona abafikayo yini khona abangafiki bahlala la. Nanti indawo kuhlala abagadile la. Ukuthi khona abafikayo obani abafikayo abantu laba se-office bayabanaka yini hlalwa la. Mawuphuma la uyahamba ke mawuphuma la uzaphi manje usuya kumina underground la ngikhombe khona emathandizini amnyama. Ungena phi mawuya lapha underground? Ungena la. Uyabona? Nakhona mawungena la ufika futhi omunye ohleli la uyakutshela ukuthi khululeke qhubeka wenzani wena uyaqhubeka uyangena. Mawungena uyahlala lapha ya ulinda ukuthi ubizwe njengaka dokotela. Asithatha amashansi thina baba. Thatha amashansi. Ngithi nje ngiveze lento because abanye abaningi abantu bazokuthi mangabe ume lapha kumele ube isigididi ube yinuku usebenze ngomqondo wakudala. Mawusuka kule bedroom le uyanyuka uzaphi uzala ngokuthi ngengubo eziningi ezinye ingubo ihlala la nasi ngoba sinengubo eziningi zihlala azanele ko wardrobe zihlala la ezinye. Mawusuka la uyaphuma uzangapha. Yabo, ungithi uyabona usukuphi manje?
ubuyela kuleya TV eke ngayiveza mawusuka ke uzala enye bedroom le eyispele sengizokhuluma ke manje seyispare bedroom lesi spare bedroom lesi ila ngizokwenzela khona ulive wami khona ke la ngoba ngizokususa ke lokho manje ngizokhuluma into yabalekile ke mfethu azokusiza ungalokwanikeza izinyoni imali hayi suka lokwanikeza izinyoni imali ngizokhuluma into ebalekile manje ezokusiza hlamba hlale bezwa ngendaba kama kubhaka mina sibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathi upha kodwa yini ingqole eqhaqhaqemisa abafakazana uthola manje thuluza ngihambi nalo lifuthi ngiqaba uxakile sazoshuba kusangazeka noma yini ngumafa avuke nje kade ngabane ngunokugwadobha sayikhulule kuko ngamakhanda khandi indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama lingasho ubusika nehlobo ngwele engabhupha uSgujana bephupha imihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha ngizwe ngempatha ake sikhulume ngempumelelo ke manje ngoba namhlanje ngizokhuluma ngempumelelo funa wena mfowethu lapho ukhona ukulelo office lakho ubhekane nama challenges sewuzame yonke into akulungi and ibelihamba kahle ibusiness ishona phansi manje wonke umuntu uyakuzonda wonke umuntu ufisa ngathi ungafa bonke abantu bahlangana bayahlukana ngegama lakho ngikhona nje ngiyakhuluma namhlanje ngizokhuluma ngeke usangithinta wena onedatha elincane phuma uzoyibuka ivideo mayise uploadiwe sikhathela abantu abashwabulayo ukuthi umuntu unedatha elincane mina ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini kunento mfethu ebaluleke ngezinga eliphezulu futhi eyimfihlakalo ngeke uzuyibambe bengabe ungayinakile kudaliwe khona into ezidaliwe khona into ozenzela zona kudaliwe ukuthi mawufuna impumelelo you need to do something ngeke uyithole ngisho baba ungahamba bani ngisho ungahamba bani ngisho ungaba nomakhanda khanda aba 1000 ngeke baba uma ngabe if you don't do something kwimpumelelo you need to do something why you need to do something ingoba izidalwa uNkulunkulu amandla izingilosi izidalwa zisebenza ngokuthi wena uyaplana mase ziyahlela mfethu if you don't understand this you are still going to suffer in this universe when uyaplana bese uyahlelelwa awuhlelelwa if ungaplananga you need to plan something and commit yourself to something bese mazulwini nasedlozini nakwizingelosi bese lento oyiplanile bese uyahlelelwa uma ngabe seyihlelwa into yakho noma inini it starts small and expand noma yini mfowethu empilweni you need to understand this noma yini ohlelelwa yona it starts small why it starts small it's simply because when you are still adapting yourself to that particular journey you are about or you are take offing right now you can catch usayijwayeza wenza yonke into you start small then uyaqala uyakhula uma ngabe empilweni noma inini uzofuna uqala phezulu baba trust me or not you are not going to make it bro you are not going to make it start small baba that is why even ekoleni uqala from grade R even before grade R uqale nje uhamba naka grade R isayi ingane khona ithi grade R ithi grade 1 ithi grade 2 ikhule empilweni kuyakhulwa and I don't know why you don't understand this empilweni kuyakhulwa into ezokwenza zikuskema inyoni ingoba empilweni awufuni ukukhula ufuna uqhamuka sewumdala
hayi lapho uzokunyisa ke baba khona amanqa amaqola empatha eyilindile once wafuqhamuka sewuyinkunzi wena sefuna ukukhomela abanye abantu ukuthi uyinkunzi ngelinye ilanga baba uzoyihleka wena empilweni yakhulwa uyabona ke mosuqalile small ngikunika ireceipt yonyaka namhlanje mawungayithathanga le receipt fog off baba ngikunika ngoba sengibonile ukuthi abantu abaningi abangibukayo abantu vele abanoma khanda and basebenzelayo I don't mind to divulge anything right now. Mina I'm still going to divulge a lot of things here. It's better for you to make it a point ukuthi you do subscribe to my page because ziningi into engizozikhipha mina la abazonyanya abantu ekade beqola abantu ngazo mina ngisazokhuluma uma kuukuthi la ukhona umprofeti uyinyanga ubani uyitshela ukuthi bese ngikhulumile angakakhulumi mina ngelevel yaka 7 ngisanyuka nani nginithi ngibheka ukuthi ubani othi uyangichallenge khona ngizomexpose mina I'm fit for everything empilweni you start small then you grow uyabona ke sewustartile small wabona izinto ziyenzeka into ebalulekile ngenkathi uba nenhlanhla kusho ukuthi kunezidalwa ezisondelayo kuwena ngenkathi unqoba shuthi i-team yakho nabantu abakusupportayo bayanda nabakufisela okuhle wenze njani because manje kuwena within you usune team enyukayo yezidalwa wenze njani into eqale ebalulekile wakha indlu la ukwazi ukulawula khona uma ngabe kuwena omdala kini bonke bezwa ngawe kini ungekho umsindo kini akha indlu la kini ukuze kungagcini kuyizindlu ezishiwe abazali bakho yakhe neyakhiwo wena ngenkathi uyakha le bayaqala omakhelwane nehlobo nabanomona bathi hayibo nangakha futhi ngempela useyasebenza futhi unamandla baqale abakuzondayo baphumela obani wakha indlu lento yendlu ibaluleke idlula yonke into ngoba kusuke kuzohlala izidalwa ayekho lento esuke ishiwa abantu bethi hamba wakhe indlu wakhela ubaba wakho wakhela uma wakho akhela ukhokho akhela ubani ayikho leyo nto into yakhona yini ukuthi uyaphila uma wakho noma usashona uyaphila ubaba wakho noma usashona uma uthola amandla into ebalekile akha indlu uma futhi ubona ukuthi ekhaya lakho la uhlala khona kunomsindo kuyaphikiswana kuyamonelwana hamba uyothenga umuzi once waqala wawuthenga umuzi uyaqala manje uyaphakama nomuntu ebengakunakile nobe kuzonda uthi lenja yawuthenga umuzi lenja ayanyuka manje mawusuthengile umuzi for unyaka abantu abaningi babhubhisileke le ndaba ke for unyaka hlala kulo forum uthengile kodwa mazithi second year ziyangithi ziyakhula ingane zakho ziyanyuka izikhundla emsebenzini qhubeka akha i-outside building ngenkathi wakha ushola ukuthi amandla ayanyuka qhubeka kade ubiye ngocingo qhubeka biya ngeblocks manje ukhombisana ukuthi amandla ayanyuka impilo mayiletha imali wena ngenesigabeni esithile sokwakha makwakha ziqamba igama lezindlu ungatshelwa inyanga umthandazi ziqamba igama uthi uyabona ke le sengakhela uma wami makufika abantu bakomalume bayohlala kulendlu ushandaweni yakho uphinde uthi uyabona ke le sengakhela ubaba wami makufika abantu bakithi bazohlala kulendlu uyabona ke la sengakhela abangani bami abangisupportayo nabaphuzayo mabefika bazongena kule entertainment area awu makoda amadoda enyongkhohlwa lani ikhona abafethu nginika imfihlakalo yamahala awuthanga umuzi kubhike ku4 room kuphele kanjalo ngoba noma yini beke yama ndawonye into elandelayo idownfall
Empilweni you must always keep on pushing. Noma ufundile wane diploma zama ngoba zama uqhubeka wenze ini manje uqhubeka ulwela ukuba ne degree awuthi ne diploma now it's enough. Noma sewune degree you must always fight. You must always fight to go to the next step. Mase the next step zama futhi uthi the next step ngenkathi uqhubeka ufunda unyusa amandla kuwena. Unyusa amandla kuwena. La ukhona baba wami, la ukhona mntanami wena osakhula, la ukhona wena onemali, ungathi mawusuwakhile uthi ngiqedile, ayiqedwe ukwakha. Uma sewubona ukuthi space sokwakha lasikho, hamba uthole isite, uqhubeke futhi wakhe, uqambe igama ukuthi wakhelani lapho. Ngenkathi wakha ithi yanyuka. Athayi mini kuShona Mpisana. uShona Mpisana masikhuluma iqiniso, umamkhize ngalo ngibuyisela nabantu sebayihlukanele ngilo bahlanganisa mina njengobanje. Umamkhize ingana nayo. Umamkhize unoandile Mpisana nje. Kodwa buka imizi abayakhayo. Akakheli uandile nomamkhize. Wakhelani? Wakhela zonke izidalwa ezimsupportayo. Ipower yakhe ila. Yonke power and ingakho ipriority into ekumele imele ukuthi noma ubani omsupportayo kumele yena abe neqiniso lowo muntu. Beke wangaba naqiniso kumuntu omsupporta ngokweqiniso then ila ngaba nama challenges bese yayilungisa leyo nto. Ngikwenzela isibonelo nje ngomamkhize. Bese ngiyaphinda ngiza kulomculi kaMaskandi ekuthiwa uKhuzani. uKhuzani naye ngoba wasuke wayibiza ngeKing. Sekumele ukuthi enze njengeKing. uKhuzani uyathanda kathandi empilweni yakhe uyohlala akha. Uyohlala akho uKhuzani naye azange understand ukuthi hayi madoda ngabe ngibulewe yini. Uthi uyezwa athi ngakho ukuthi manje. Uthi uyezwa ngakho ukuthi manje ngenkathi akha ayanyuka amandla. Ingakho ngisho nali igcokama elisha la ibamba lento ngokwazi ukwakha. Imfihlo yami kubona ngithi bangayeki uma sebakhe baqeda kubo abaphinde bathenga indawo nobathenga umuzi eThekwini baphinde bawakhe because imimoya ifani. Khona imimoya egudi mayisemakhaya, khona imimoya egudi bengabe isedolobheni ayifani imimoya. Baphinde bakhe eThekwini, bakhe bazoba yilento abathi bayiyona ngempela ke ngelinye ilanga. Uyabo? So ngizikhulumela lezi ndaba ngoba ngisiza wena. Buka nje isibonelo ulo uMax khona isikhathi la ke into zakhe zangahamba khona kahle lila iyadi athi uthi uMax lila iyadi kwaphela kwaqale kwaduma uMax uthebe duma uMax wavele wakhe umJ eyadini wavele washaya istairs umJ washaya into ethuli into ethe uthebe shaya istairs umJ waphila nentatheli waphela wonke umuntu umJ wakha nje umJ kwacaca ukuthi hey nansi ilazo yaselokishini baba ilayithini. Ngokuthi uMax ube nemfihlakalo yakhe naye angayi-understand. Hayi ngoba uMax asizwa yinyanga nani. Inyanga ingayithatha icredit yakhe kufusek indaba zeyinyanga eyithatha ama-credit. Into eyasiza uMax lapha kaMax uthe bengabe ebhekene nomJ bonke abantu beye yadini. Wenze njani uMax? Wehlisa umoya. Wasenze njani? Waseyakha. Bengabakha wangakha sakhompyutha. Wavele wathi njengoba ngakha ngifuna ukutargeta imarket engatargetiwe umJ yadini. Wavele wakha izinto zakhe zaba luxurious. Zaba luxury into zakhe. Wakha igezi zakhe wayifaka amaglass wayifaka yonke into nani. Ngenkathakha baqala abantu bathi hayibo kwazi kwakuhle la kaMax. Kwakuhle Max aqala umuntu manje befuna ukushutha angene kaMax asale sedla khona. Uyabona aqala umuntu manje ubiziwe ukuthi uya eyadini athi beyadini abona ubukhazikhazi athi angeke angangene la wagcine eba kanjalo wavela suku uMax wavela washutha uMax wavela wayinkinga uMax ngempela ke manje indlela ayithayima wavele wakha wathi uqedile uMax ukwakha manje wavele wasuka uqedile wazoqala enye building. Everybody they understand what hayi inkandla le ukuthi lokhu uyabona benjalo wa extend ama parking unqotshelwe ukwakha. Nawe mfethu uma ufuna ukunqoba wakho umuzi wakini mawuhleli kini
mangabe unomuzi wakho akuthi ushayeka bese uyaqala wenzani wakho umuzi wakho engathi wakha imimoya iyazingenela ngiyaphile ngiyakhona ngifuna ukuthi ke manje sengiyoyichaza ngoba spiritually ke lento uyabona ke mina nginedamu alikho ilanga la ngathi wakhona mina ngithi thuwe lishila idamu lami ngoba akulona idamu lomphakathi elami yini kubalekile ukuthi mawuyinkosi unamandla amakhulu ube nedamu lakho ingoba kulonyaka amandla ami alingana nosayizi wedamu lami bazongifakazela labantu abazindaba zama-fish pond nama-fish tank and everything ufishi ukhula ngokuthi i-fish tank ingakanani ungathatha ufishi ona 3 years ubeke kwi-fish tank encane masufaka kwi-fish pond uvela ukhulu ufish the more ivuleka i-fish tank the more ivuleka i-fish pond ufish uyakhula phakathi namandla ngomjalo ngenkathi idamu liba kulo size namandla athi awabe lowo size uma ngabe ekhula amandla kumele unwebe idamu unweba awunwebi kakhulu kanye cha unweba ngezigaba ukuthi ngifuna usize manje wepower ela ngoba ngiyabona khona ipower enyukile uphinde futhi gaga izonyuka ipower esedamini kanti inkinga ngedamu lomphakathi wonke umuntu uyakhona abanye benza ukungcola abanye benza ukunuku awunayo icontrol edamini lomphakathi uma ngabe usathembele kumfula womphakathi idamu lomphakathi kungcono ngisho ulwandle ngoba ulwandle liyakwazi ukuyicleana lona luyicleana lona ulwandle mawusathembele emfuleni uthembele edamini uzolahla isilwane emfuleni ohambayo kanti nomuntu izolo khona bezolahla isilwane la sisahleli leso zosilahla ulahle sakho kodwa uthathe salomuntu osilahle izolo iyona ingozi kuphela leyo makulahle ilwane uthola ukuthi after uthe uyolahla isilwane emva kwalokho zivele zanyuka inkinga zakho because uthe uyolahla isilwane kanti uyolahla isilwane kanti bekhona omunye umuntu obelahlile izolo lesilwana silahlile sisahleli sisafuna umnikazi omusha niyongikhohlwa nje bafethu Nyongkhohlwa bafethu nyongkhohlwa angikho kule level yezimpatha angikho kule level yabantu abanogobela basemhlabeni uthi ufuna ukuyaphezulu kodwa ubushoniswa phansi wakwasuka mfethu uglama unezinzipho zakho uhamba ngama high heel ugqoka into ezibizayo uhambe uthi uyagobela wasemhlabeni athi khumule lezi icathulo edlozi lahlaza ngama crocs athi khipha lezi inzipho fusek ushaya makeup ebizayo athi futhi ekhipha lamasimbi makeup nanti ibovu lapha ufaka makeup ubani wena uthi ufaka inkophe thiwa futhi ekhipha lezi inkophe uthi uyambona kusasa ugobela wakho wesifazana useyifakile inkophe yena uthi uyambona uhamba ngama crocs uthi uyabuza gogo thiwe futhi khona hamba uyoclean hamba uyoshanela hamba ukwenza wini manje wena izinga lakho i-downgrade umkhovu manje kwalomuntu uyathanda noma uthanda kumele wenze umkhopho lomuntu leli idlozi lakho lifuna ukukhipha alwe yena athi ngeke ngize ngizwe ngawe lapho yakhuluma idlozi phela umuntu wedlozi obuzelana nje umuntu wedlozi yakhuluma idlozi uyaphupha ebusuku uyabona uthi gogo ngibona ukuthi athi ususile yinda kumele agcine ungaphansi kwakhe abe ngaphezulu yena kanti idlozi lakho uwena olehlisayo ingangithi lezinto kubalekile bafethu ukuthi ngizikhulume because kunabantu umuntu ofike abathola amandla akwazi ukuthenga umuzi kuphele 3 years ijika impilo ishone phansi ingoba yindaba uthese uyibambile wangakwazi ukugijima nayo ingakho mina kulomuzi wami siba u4 nje mina owakwami umfana amantombazana u2 kuphela sibanga 3 ngane mina siba u5 sisonke kodwa ubona ukuthi ngakanani ngingcono kunoShoni Mamkhize uShoni Mamkhize babili kodwa ayibona if you don't get it today bra you are not going to get it empilweni you don't downgrade yourself
whatever you do in life, lonto ayikususe la ukhona uye phambili. Ingakho mina nginomakhandakhanda ngoba umakhandakhanda lento engiyixoxayo kumakhandakhanda zonke efakiwe ukuthi akanqoba umuntu. Uthanda udinga umakhandakhanda baba uyadinga mawuthe uyangifonela wangangithola no problem ngitholakala ngolosithathu nangomgqibelo kunumber 44 Rocky Ridge Road Hiran uza noma ungangitholanga ucingweni mawuthanda uvele uthi King Bhaka uvele uthi King Bhaka Nzama unyunde King Bhaka izoyivezela yona ukuthi 44 Rocky Ridge kuphi. You don't stress a lot bafethu angikhuluma into engekho nizokhumbula ukuthi khona isikhathi engasho khona ngathi lo muntu lo ovela la ko banibani ekhuluma ngegama lami ngathi angimzondi kunalokho ngiyamthanda ngiyayithanda leya chap ngiyayithanda la chap le vele iqhamuke njena ithi wena Bhaka wilutho wena Bhaka ngiyayithanda leya chap mina ngoba yindaba inikezwe iassignment yabe siyayenza umehluko womuntu ngizanobufakazi namhlanje umehluko womuntu mayikunika assignment you must always fulfill ama needs akhe awumniki umuntu assignment ukuthi akenze umsebenzi obeka impilo yakhe engcupheni ngoba kunabalandeli abangisandayo engibasizile angathi umuntu bengithuka bangenza noma yini kuyena you understand bangenza noma yini kuyena so makunomuntu omnikeza iassignment lowo muntu akabafulfile phela ama needs akho makhona umuntu umfana unenzelile assignment wamthuka uKing Bhaka nihlulwa yini ukumnika imali ngiyabuza lapho dokotela lapho ukhona ndoda yamadoda awumningani umfana esengithukile imali awumningani imali befuna imali kwa dokotela uSgujana mfethu lapho ukhona umfana uyenzile iassignment bengabe umfana esekwenzele iassignment useyaboshwa umfana uboshwa umfana phela ngoba umuntu nomuntu unomdlalo bakhe useyaboshwa umfana yini uSgujana mayiseboshwa ekutshela ethi ngisejele ngicela umfana uyasho umfana uthi ngisejele uyasho ngize nezinye indaba manje ngimvimbeni manje ngafuni ngikhulume ngizokhuluma manje bafethu awumniki umuntu assignment kanti udlala ngaye umenza uhlanya ngempela ngoba nakho umbona umuntu ukuthi unje nawe usizakala ngoba umbona umuntu ukuthi unje nawe ngempela uyasizakala ngempela uyabona mfethu mawuzobona umuntu uhlanya emgwaqweni ehamba edle emgwaqweni bese wena lowo muntu loyo ushaye ngathi uyamsiza kanti usufeza inhloso zakhe ngalowo muntu siphilile emalokishini siyazazi inhlanya siyabazi futhi abantu abangahlanyi kodwa othi mawusuthe uyahlanya kube ngathi uhlanya ngempela siyasazi lot umbuzo wami uthi Sgujana la ukhona ingane yabantu ninika iassignment ukuthi ayithuka uKing Bhaka iyanenzela le assignment yayo nihlulwa yini Sgujana mayiseboshwa umuntu esho ethi ngiboshiwe ngobudedengu bakhe abenzile sekuvela umdlalo bakhe uhlulwa yini ukumnika imali ngizana ubufakazi letho okhuluma ngayo ngizana ubufakazi ningixolele ngenetwork ibandla ningixolele ngenetwork ngempela ngizana ubufakazi ngamanje ngizana ubufakazi ngamanje uhlulwa yini hayi ngizana ubufakazi manje ngeke mina ngilongizonda leya chap ngempela mfethu ngikhonzile nalapha ikhona hey bra chap wherever you are engigwele ngawe ndoda ngigwele ngawe ngoba mawunikwa iassignment uyayithatha mawunika ifall uyayithatha makuthiwa thuka ubani uyathatha umthuke ungabheki nokuthi kuthiwani ngiyayithatha kodwa ke dokotela lapho ukhona animningani umfana imali noma esesho ethi phela nginikeni imali animningani ngizana ubufakazi manje Sgujana umfana uboshiwe awumningani imali esejele ngoba phela vele mawudlela King Bhaka ziningi into engenzeka
Umfana ayithathe i-risk engayazi ipower yami yonke. Ayithathe angene la nisaba khona nina. Yena angene. Ninezathu ukuthi why ningangithuki nina ngoba niyabona niyatshelwa ukuthi akudlalelwa kumina. Kodwa nithatha umuntu ngoba nakho nimbona nje nisakadlalela. Awumningani mali. Nginofakazi awuthi nginidlalele lento. Awuthi nginidlalele ufakazi. Mfana wami letha la lento. Beka la kumina la. Funa ukudlalela abantu manje lento. Funa ukudlalela abantu manje lento mina. Nisho mase ni ready ngizana ubufakazi ukuthi uSgujana yindaba. Mina ngibakhonzile abantu mina. Futhi umuntu uma ngambona ukuthi unesibindi ngimkhonza noma engizonda yena bese ngithanda isibindi sakhe. Sibindi sakhe. Nanje mina ikhuni lapha. Nali ikhuni. Ikhuni hayi ukuthi aninawo amaflop. Linama flop ikhuni. Kodwa ngesibindi salo. Sibindi sekhuni. Nedlozi ikhuni elihamba naso. Lenza ngikuthande ikhuni mina. Li right li wrong linjalo mina. Lenkunzi le chapel. Le ekuthiwa yingithuke. Ngithanda i-wrong i-right. Ngithanda isibindi sayo. Awuthi nginidlalele la. Umuntu uyakhala manje. Nansi le chapel. Nayi le chapel ikhala. Bathi ubani igama layo ubani igama le chapel. Khwalo. Ubani ukukhwela? Khwalo. Ukhwela? Khwalo. Yini? Angazi umkhwela yini. Kodwa kulapha awuthi ngikudlalele. Sanibonana edofini. Ngithi mina ayisenginibonile ukuthi ningithathisa kwahlanya. Futhi ke naye ulokonjani ukhehlelezi umuntu engamtshela ukuthi ngisegande. Sengimbone naye ukuthi uyinyoka kangakanani. Igandi kisejene. Wena khehlele bengicela wenze i-research ukuthi mhlawumbe ukuze ngingene lapha ngangena kanjani. Lapha ana ngizokucacisela ke manje ukuthi uboshwe kanjani. La egroupini. Lapha yana ungena kwami lapha mina ngangile entombini yami lapha na kwaNkosi uMabalengwe. Siyiphuzele utshwala nabangani bami. Uma sifika lapha silale le ntombazane yabaleka ngene endlini. Uma ingene endlini ngashaya ngesibhakela ilokhunjana ewindi lafa. Uma lefi wini wafika amaphoyisa ngafike mina ngawalwisa amaphoyisa. Asebiza amanye. Kwase kuba yimpi ke leyo. Waliwa ngawashaya nawangishaya agcina ngifaka ipaper spray agcina esengilimaza ngangena khona ngaphuma khona angifake lokhunjaneni angifake Westville. Phelile. Ngangile entombini yami lapha. Uma sifika lapha silale le ntombazane yabaleka ngene endlini. Uma ingene endlini ngashaya ngesibhakela ilokhunjana ewindi lafa. Uma lefi wini wafika amaphoyisa ngafike mina ngawalwisa amaphoyisa. Asebiza amanye. Kwase kuba yimpi ke leyo. Waliwa ngawashaya nawangishaya agcina ngifaka ipaper spray agcina esengilimaza ngangena khona ngaphuma khona angifake lokhunjaneni angifake Westville. Ngase ngilokhunja ke ngase ngitholelwa ibhele ummeli. Kodwa kukhulumile. Nene sakukhulumayo nangalendlela le okhuluma ngayo. Ngizozitshela zonke ubhaka lezinto ebekade nithuma zona nina ninosuma ukuthi mandizenze. Ngizomtshela zonke namhlanje. Yanibona ukuthi ningijwayela kabi. Angazi noma niyayizwa lento. Lenkunzi le angisafuna ukuthi ukumbiza ngaligama ngemqambe lona. Angimbize kanjani. Hayi nginola ngiyagcwala ngaye manje. Lenkunzi lemfethu bafike bayithuma ukuthi ayithuke uKing Bhaka. Sezwana ithukwa uzuma udokotela. Eyithume nobani? NoSgujana. Sezwana ithunywa uzuma benoSgujana. Lenkunzi isiyaboshwa ngoba iboshelwa ukuthi ixabane nentombi yayo. Ithema ixabana intombi yayo yasuka yayendlini yentombi yaphahlaza amawindi kabiza amaphoyisa. Befika amaphoyisa yaphinde yalwa namaphoyisa. Awulwi nephoyisa. Mayena amaphoyisa amfaka ipaper spray. Ucabanga inhloboni yomuntu olwa namaphoyisa afaka ipaper spray oshaya amawindi entombini yakhe ashaya yonke into kukuhlaba inhloboni yomuntu loyo. Inhloboni yomuntu loyo. Athathweke ayiswe Westville akusho mina kusho yena. Akusho mina kusho yena. Uma ngabe sese Westville manje ufonela
iWestville ijele libiza ngegama ufonela uSgujana. uSgujana umfonelela ufunani? Ufuna isupport. Phela ukwazi baba ukufika egebengeni ungaphethe lutho ngaphakathi. Xala ngakufakela ndoda. Noma kuthiwa ubani eminyango baba, mase ushayisa ngaphakathi baba, igebengu ngaphakathi baba, kunempilo yakhona, kunedingo zakhona. Mase ufikile uvele eminyango baba, kufuna ngempela bawufike, ufike uyibonisa ukuthi ubani. Unless otherwise uzothwala. So mayifika ngaphakathi, yazi ukuthi phela iphethe uSgujana, iphethe uZuma ngaphandle okudokotela. Mayibafonela, angithi yona ayibamba ukuthi ayisekho imali kulaba. Ifuna nje imali encane, ayibaniki imali, abayikhipha imali lapho. Iyavela yashintsheka ke le. And mayishintsheka. Ishintsheka manje iveza amaqiniso ke manje. Ngifuna ukuphindela futhi mawukuthi ungena manje. Ngicela ukuphinda ngikudlalele futhi lento. Elungelo. Ngicela ukuphinda. Ngifuna ukuphinda futhi ngikudlalele no idlale khona la. Ake ngiphinde futhi ngikudlalele ngoba ngifuna ukukutshela uyabona mina ngabe ngithi lentwana ayingizondi ingikhonze kabi. Khona ama video la ingibiza khona ngomngani wayo ingikhonze kabi. Nami futhi ngikhonzile. Kodwa iphutha nidlalelani ngomuntu ongikhonzile ngoba nimbona ukuthi unje. Niyenzelani mistake? Ngeke ngivume mina baba ukuthi nidlale ngomuntu ongikhonzile. Ngiyayiphinda. Bane group. Hayi senginibonile ukuthi ningithathisa kwahlanya. Futhi ke naye ulokonjani ukhehlelezi umuntu ngamtshela ukuthi ngisegande. Khehlelezi ngamtshela ngisejele. Uyefana noZuma. Wena awuqale phansi mfana wami. Mfana wami. Uyabona ziyangichaza le mpahla ngoba uzikhulumela yena ukuthi angithi kune group la kuhlangana khona zonke izinyanga. Kakhulukazi lezi ezazile nalezi ezikhipha imission ukuthi ubani uzoshaba kanjani. So egroupini ke manje khona lenkunzi lo uSgujana, khona unodokotela ukhona nabanye bakhona. So manje udinwa yini lo ukuthi yini mangimtshela ukuthi ngiboshiwe. Awuthi mfana. Sanibonana egroupini. Ngithi mina hayi senginibonile ukuthi ningithathisa kwahlanya. Futhi ke naye ulokonjani ukhehlelezi umuntu ngamtshela ukuthi ngisegande. Sengimbone naye ukuthi uyinyoka kangakanani, uyefana noZuma. Wena khehlele bengicela wenze research ukuthi mhlawumbe ukuze ngingene lapha ngangena kanjani. Lapha ngizokucacisela ke manje ngoba songichayile la egroupini. Lapha yana ungena kwami lapha mina ngangile entombini yami lapha kwaNkosi uMabalengwe. Siyiphuzele utshwala nabangani bami. Uma sifika lapha silale le ntombazane yabaleka ngene endlini. Uma ingene endlini ngashaya ngesibhakela ilokhunjana iwindi lafa. Uma lefi iwindi wafika amaphoyisa ngafika mina ngawalwisa amaphoyisa. Asebiza amanye. Kwase kuba yimpi ke leyo. Waliwa ngawashaya nawangishaya agcina ngifaka ipaper spray agcina esengilimaza ngangena khona ngaphuma khona angifake lokhunjana ngifake Westville. Qhubeka futhi. Nje siqaleni. Ayipheleli la. Isathi break. Ugcina ethi bangithatha bangifake Westville. Usezoqhubeka ke manje ukuthi uma ngabe sengise Westville kube sekwenzakalani uma ngabe sengise Westville. Bafethu akubona uselfish kulabantu bobabili. uSgujana noZuma udokotela akubona uselfish, akubona ukudlala ngani, akubona ukwiscam ngane lento. Baze badlala bafethu, baze badlala ngomunye umntwana. Baze badlala ngomunye umntwana bafethu esebenzela umsebenzi omngaka. Umsebenzi omngaka wokungithuka, sebenze yonke into, sebehluleka ukuyisupporta. Wathathwa, wayiswa, letha phani njalo lungile, lethi njalo phansi iqala phansi lungile nginankingi. Hayi sengidlala yonke ke manje. Ngicela uma ukuthi ungena manje ngiyabona ukuthi baningi abantu sebengenile. Ngicela ukudlala okugcina ke manje ningibekezelele ukuthi ngiyayithanda. Ngithathisa kwahlanya. Awuqale eqaleni mfana, eqaleni mfana. Sanibonana egroupini. Ngithi mina hayi senginibonile ukuthi ningithathisa kwahlanya. Futhi ke naye ulokonjani ukhehlelezi umuntu ngamtshela ukuthi ngisegande. Sengimbone naye ukuthi uyinyoka kangakanani, uyefana noZuma.
wena Khehlele bengicela wenze research ukuthi mhlawumbe ukuze ngingene lapha ngangena kanjani Ejele. lapha ngizokucacisela ngangile entombini yami lapha na kwaNkosi uMabalengwe siyiphuzele utshwala nabangani bami uma sifika lapha silale le ntombazane yabaleka ngene endlini uma ingene endlini ngashaya ngesibhakela ilokunjani iwindi lafa uma lefi wini kwafika amaphoyisa ngafike mina ngawalwisa amaphoyisa asebiza amanye kwase kuba yimpike leyo kwaliwa ngawashaya nawangishaya agcina ngifaka ipaper spray agcina esengilimaza ngangena khona ngaphuma khona angifake lokunjanena ngifake wesivile ngase ngilokunja ke ngase ngitholelwa ibhele ummeli kodwa ene kukhulumile nene sakukhulumayo nangalendlela le okhuluma ngayo ngizozitshela zonke ubhaka lezinto ebekade nendithuma zona mina nenosuma ukuthi mandizenze ngizomtshela zonke namhlanje yanibona ukuthi ningijwayela kabi bafethu. Okay, nanguke useyasho ukuthi uzongitshela konke. Hayi ngitshele mfana wami, hayi ngitshele isikhokho sami, ngitshele baba, ngitshele ngitshele baba. Hey bo bafethu imake kodwa nawe mfana wami uyabona kodwa ishoyo uthi yena ukuzaboshwe uhambile walebe yakhona bayiphuzela into ababeyiphuza abadakwa wase yentombini yakhe futhi unyanyile yentombini uyafica intombi lefika khona ngiyabona ayifuna ukuvula nomyabala mayenzani uhlafaza iwindi ngesibhakela ayingeke inkuzi ayingeke bafethu ayingeke lo muntu uhlafaza iwindi ngesibhakela uyacabanga umuntu bezobulala iwindi ngesibhakela ekuthiwa uyificile intombazana noma uyitholile ubezoyenzana. Ngiyakubongela mntanami la ukhona ntombazane ukuthi lo muntu akakuficanga wafaka iwindi wagcina eshaya iwindi. Ngiyakubongela mntanami, ngiyakubongela kodwa nje kahle nje bese kushubile asayafika amaphoyisa. Wemadoda awubulwi nephoyisa noma ungalibona ukuthi mhlawumbe ninqanyana komzimba noma iphoyisa on undermineayo awulwi nephoyisa. Ngiyokutshela one day izathu ezenza kuthiwa awuli noma ungafunda uyithethe ufunde kakhulu kodwa the facts remain. Awulwi nephoyisa baba, awuli undermine. Uthi manje uzongitshela zonke izinto uSgujana bemthuma zona noZuma okudokotela bemthuma zona. Ngitshele mfana wami, ngitshele mfana wami, ngitshele mabethi qhubeka futhi ungithuke kulungile iqhubeka. Mabeqhubeka ungithuke mfana wami, qhubeka mfana wami. Mabeqhubeka ungimemeze, qhubeka mfana wami, kodwa abanalo iqiniso labantu. Ngale ngezi video ebiseculator la angakayi analyze yona leya video, leya voice note angakayi analyze leya voice note ebiseculator udokotela eveza ukuthi lo mfana uyinhloboni yomuntu angakayi analyze. Kodwa masiqhubeka isimo sivela maningi ama voice note engizobaveza naleyo video eanalyzwa ngisazoyianalyza ukuthi kwenzakalani lapha emarket. Uthini kahle udokotela kule video kule voice note ngizoyidlala. Masiqhubeka isimo escalator ngizoyidlala ngiphinde ngianalyze ngizobheka ukuthi kwenzakalani. Ngianalyze ngoba ukhuluma uZuma ukhuluma udokotela ngathula ngangayianalyze. Hayi ukuthi ngiyayizwa ngizwile kodwa lapha emarket lapha ya ukuthi kwenzakalani lapha emarket. Ngizwile ukuthi uzaleke kanjani umehluko. For now I don't want to analyze it ngoba ngiyikhonzile le trap inesibindi papa yini bafethu. Kodwa if isimo siqhubeka ngiyofike ngidlale 1000 times bese ngiyaanalyze indlela yami. Kama kuphaka isibongo wazama bathi ngihlambile ngibonile ngizenzile. Ngiyanithanda bafethu. Uma ungifuna inamba 0798130260 angikhulumi ku inbox. Angikhulumi maningi ama-scammers go Facebook or YouTube. Angikhulumi ku inbox. Uma ungifuna you call me. No, ma ungangitholi efonini very busy phone yami. Ma ungangitholi ungastresseki. Vele ungene emotweni noma usuke eCape Town, thatha iflight ikubeka e-airport, uthatha i-address, uyifake Google Map
izokubeka la number 44 Rocky Ridge Road Hirali noma uthi nje King Bhaka iyokuthatha ikubeke la number 44 masufikile ulosithathu nomgqibelo akujiki lokho uyenzile appointment noma uyenzile ulosithathu nomgqibelo baba yini bafethu ngiyanithanda kakhulu ure ngaphandle ngisazoqhubeka nginike kodwa ngiyacela le eyokuthi mfethu mangabe ufuna amandla akho akhule kubalekile ukuthi nendawo ohlala kuyona uyinyuse kufana nokuhlaba mangabe khula awuthi usuka nje ubuye ohlaba inqwaba yenkomo ke ngibabona abantu benza amamistake kanjalo labantu abavele bahlaba inqwaba yenkomo bagcina ngokufa bavele bafe ina bayadutshulwa bagiqeka nemoto bavele bagule kodwa umuntu nje ohlaba kakhulu uvela shona yindaba ayenziwa le nto uhlaba according ukuthi uhambo lakho lamba kangakanani mawuhlaba nje kade into isequence yakho ingahlelekile uqala enkukhwini uyenza inkukhu uyacela uyabika wenza yonke into inkukhu and mawucela ucela into enkulu once lento enkulu kade uyicela ngenkukhu yenzeka uyayibonga leyo nto ngani unyusa isigaba uyanyuka ake manje phela aseyanyuka amandla akho na uyanyuka uyayibonga leyo nto ngembuzi noma uyibonge ngesikapho ingakho nje eBhayibhelini kwakunikelwa ngemvana isigaba leso manje amandla akho esenyuka modern isikapho usuwakhila imizi wathola imisebenzi wanqoba sewenza inkomo kulo msebenzi wenkomo wenzile umema abantu abakulekelelayo ukuthi uye phambili awumemi abantu abakwe disadvantage kuphela emcimbini wakho mfethu ungahlaba inkomo bese ubiza omakhelwane kuphela lapha bokusiza ngani omakhelwane bazodla inyama babuye bayintshontshe ihlobo ifuna izicubu ezinye ifuna umntshontshe inyongo zifuna untshontsane lalela awudi la abantu uyabathinta ukuze bazodla inyama ukuze bangathi bancishile phela kodwa ngeke bakusiza ukuphumelela ubani kumele ummeme mema labantu abawo director osebenza nabo mema labantu abawo business person mema labantu obuye usubmit ama document kubona guys nginomcimbi fikani ubenzele ubabheke baphila kanjani mabefuna ama utitende labo ubeka ama ubeke ugoloko bizayo uyabona ubasikele inyama yekhethelo uyabona ubanikeza uweta aba special kulo mcimbi wakho kuba yindaba labantu mabeqeda baba khona abayoyenza kulama document akho ngale awumemi abantu abazokudonsela emuva kuphela umema abantu abazodla babonge uphinde umeme abantu abazodla bese beyakuphakamisa ngokwasemsebenzini uyabamema nje abantu osebenza nabo uyabamema abaphathi bakho khona bezofika kini bangamelwe idlozi lakho amadlozi abo axhumane nedlozi lakho base beyakusupport emsebenzini masoshona phezulu baba yini bafethu ngiyanithanda ngiyohlala nginikeza ngiyabuya ngomgqibelo makhonto ephuthumayo ngithi thushu noma yinini baba yini